Kodwa akakhona ukulokhona. Sawushethela mina. Naphethe nayo hamba kanjani? Uyaphila yini? Izwako wazami. Ngivele ngizibaphe ngathi Emma come to my office. Manje ufike kufanele sikhulume leyo nto siyiqede. Ulapha wesibuka kuhlekani bana ngakuhleka kahle. Ngesibona isikole sakho lapha ngemuva. Oh. Mbizi. Mimi. Ngizane ngishayela kunjani? Hawu ngifuna mephi. Angiqala ukubona phethe hostel lapha singajabula mfethu udlala mfethu. Ngikubona phela lokhunja. Hawu, usho noxesha nje uyajima. Akajimi. Mfethu uyajima yini manje? Ngeke ugqoke. Awusile kodwa namhlanje. Awusile kodwa namhlanje. Uzodlala. Ngicela ukuthi uSteve Dake tata ubekufakele bedethi ngizodlala yazi bese umesha nale esedlala. Mshaya ukuthi ngizozuma ukubhimba yini ngibeka. ntsha bethi sibuka. Okay. Nenzani manje? Ito ngemzukulu njalo. Etheni? Bese sakuqintesayo kwenzeka lapha. Ufuna into zami. Ngifuna into zami ngiyazifuna. Hey, thabathi. Kwezi mesisho njalo. Hey, ubaleka. Ugqobile.